le ring ufake kulo ufake usibaro engagement hayibo azange ayibuze dance ithi ngephansi wazoqamba manga wena ngizoqamba erinyana yakho kunuka le uzunayo le wazoqamba manga ngile ngekasari angithengele yona i-engagement mina ufazi wakhe ngumfazi omlojani mangibuya namadoda nithi he ngizangenisela etsotsi wena waza namadoda kodwa indoda yami nayikhona endlini uthi le nkulumo yakho awuphinde uza uyiqalile kodwa uyiqalile ukuthi uvumele usibari akushange ngenkazi uqalile wena bekumele usibari mayethi uza kuwe usheshe utshela uthando ufudumele uma kandondo angazi uyithatha phi le ndaba uzoxabana nami ebize namakhamera abazalwa ngicabanga ukuthi ukumitha kuwona ungcono kakhulu uma umithi uthwele president wangazibuza ikhadi awusaliphathi ngani wathi hayi sibari mina vele kade ngihlezi ngikufuna yila saqhubeka khona zojola nosibari manje sesiyathandana futhi ngiyithwele nginje nginesifiso sakhe sibari 3 months pregnant engani ungayibuza ukuthi wayidlala ngiphila futhi akwazi ungibona everyday ngihlezi ngiziphilela nginje suku zonke ngawo wonke amalanga ngithi ngiyabona ngibizela amakhamera gacela wena uyayibona yima usibari wakushela noma wenza ufuna ukwazi lapho uwenza kanjani kuwe wangishela wathi South Africa kenekebelela kubilela emabutho akaseba phinde behlatshwa sazi uma isicebo sengilengele insizwa ke nibonge impilo abanye bazodilisa imbewu kodwa mina sidambene ngalayini AK47 inqobo lo magazine safayenza la sika okay bese ngafasa uka iPro Nathi TV reality show uhlele ireconciliation ebase reconcile abantu sibusukuzwana ebantwini nani kuningi nawe bangabe nenkinga ethile like ufuna ukubuyisana nomuntu ongasazwa naye for isikhathi eside because nazi nansi abantu sadingana ezweni mhlawumbe bengekuthiwa izandla zakhe ezana Olive asidingani so yeah akuhlele namhlanje sinosisi la usibhalele uzosiza istory sakhe ukuthi sihamba kanjani ngeke sasichaza kakhulu ngoba ukhona lethu zane uzonichaza kuhamba kanjani namhlanje nami samukela usisi la naye sisi kunjani yaphila futhi njani siyaphila igama lami ngumabutho ke so kwi-Fresh Nathi TV reality show wena uyangazi vele ke nami ngiyakwazi acela like utshela ababukela igama ukuthi usisi ubani siyabonga igama lami uNtomzodwa isibongo sakomoya uNtomzodwa umomo moyo moyo uNtomzodwa umoyo okay nenza uNtomzodwa okay uNtomzodwa sisi uNtomzodwa ukwasibhelela lapha ne into ababukela ukuthi isitori samanje ngoba nawe khona ngasichaza kangcono mhlawumbe ngasibhidilisha ngicela uchaze ukuthi kungani sila namhlanje ngilana ke ngibhalela base TV nginenkinga nosisi wami sisi wakho ya kusho ukuthi usisi wami usuke emakhaya ezalana eGoli ezofuna umsebenzi okay shoot wangabi ke nendawo yokuhlala ngase ngimthatha ke mina ngihlala naye ngihlala nobaba wengane yami wena uhlala namanje uhlala nobaba wengane yebo namanje ngihlala naye okay yeah shuthi ke sahlala nosisi wami sahlala ekuhlaleni ke usisi wami bengumuntu onokuphuma ehambe ebebusuku shuthi baba wengane wa complain ukuthi hayi engahambe ebebusuku because sihlala naye la endlini nihlala no 3 endlini eyi1 like yebo sihlala so 3 endlini eyi1 emkhukhwini owodwa mayiphuma ehambe ebusuku uyapi angazi nami noma besuka eyophuza mhlawumbe ngoba umuntu onokuphuza umuntu onokuphuza yabuhlaba strong uyabuhlaba yena okay qhubeka ngilalele kushuthi ke ubaba wengane wa complain ukuthi engahambe ebusuku ehambe ebuye sheshe ebuye endlini engahambe ebusuku because la akukho right akho safe uzolimala ebusuku shuthi sahlala ke nosisi wami sahlala impela sahlala isikhathi eside shuthi ngokuya kwesikhathi ke ngase ngidiscover ukuthi hayi ngathi ubaba wengane uyantshontsha lapha kusisi wami Wima uthola kanjani uyasola noma uyasola ukho show ukahamba kanjani la uyasola noma uyazi vele usho hayi eqaleni bengisola kodwa ngagcina sengithola ukuthi hayi vele iqiniso lelo bengisola uyazitholela noma uthola kanjani kushuthi ngigcine sengibathola ke efonini kahle bekhuluma lapha bechat efonini ngalinda ukuthi ngizoze ngibabambe ngaphuma mina ngihamba ngithe mase ngifundile ngihamba ngajika fast mase ngijika ke ngathola hayi vele babonke kanjalo like babhizi lapha empedeni nosisi wami phela intaka mama wami bona ngcono wena awuzwanga ngabantu utholele wena awublame umuntu utholele wena yebo ayangiblame umuntu ngitholele mina ukuthi uyantshana nobaba wengane yami wamkhona Frank like wabuza ngayo noma utholile usisi wami yena ngimbuzile kokuqala wayala ngoba umuntu onolaka yena uyachinga nami nginje ngiyamsaba vele ibhubesi uyachinga impela ngiyamsaba nami ngimbuzile nje wangithembisa isibhakeli uyabona
uyasaba nokumxosha. Sengisaba nokumxosha savele nje sahlala lapho. So ngiyabona nobaba wengane mase emall usiyothenga impahla, uthengela mina impahla yami, uthenge yakhe ziyafana lezo mpahla namaphaca konke iziketi yonke into ziyafana. So kushuthi nje sesabafazi ababili lapho. Ngibona njengesithembu sakhe. Yebo. Uyena ubaba wakho wamtshela yini ngalolu daba? Yebo ngambiza impela ngahlala naye phansi nje naye wangamphendula into ecacile nje wangijikajika nje kwaphela kanjalo. Kuyafika mungjalo. Alizwa ukuthi uhamba kanjani. Usisi yena khona la ngoba usibizele la emahashakashe bese emahashakasheni la futhi. Yebo hayi usisi ngamthola ngiyakwazi la ahlala khona. Uhlala khona la eduze. Uhlala khona la. Maye ngasishana ke nathi. Awuyila lezi zaba lihamba kanjani? Cela ubu-subscribe labo ubu-share uzo-comment egcineni ibuphuza amanzi sasihlala selusisi lapha. Hlala kanjalo uphuza amanzi siyabuya. Danko. Welcome back ke babukeli guys. Ya sesame safika endaweni la. Kodwa endaweni okusalayo sesame safika ke samthola nosisi akade kumele simthole bese lo sisi ngapha. Awuhle nami ngisamukele osisi bobabili ke njengamanje ke. Oqala imbele usisi kunjani? Iyaphila njani mfowethu? Asafuna igama lami ngokuthoka ngisuka kwi-Project TV reality show. Yes. Ya igama usisi ubani? Igama lami uThandiwe wakoNcophe. Usisi lo ngapha yamazi. Yebo ngiyamazi ngusisi wami. Usisi wakho. Okay, usisi wakho uyajabula ukumbona nje ba? Yebo ngiyajabula. Okay. Usisi wakho kuna something asibhayele ngayo ke ne. Afisa ukukhuluma kahle kahle nawe, uyabona? Yebo. Angabe singamuphi indlebe mhlawumbe umuphi indlebe umuzi ukuthi ufuna ukuthini ne? Yebo. Sisi nangu ndosisi kade simfuna sesimtholile lo sithekile. Ngicela umtshele ukuthi salana naye emakhamereni kwenza njani? Sawubona Thandi. Yebo sisi. Kanjani? Ngiyaphila. Ngibhalele laba be-UTV ngilande wena lapha indaba engangiphathi kahle ngawe sisi wami. Yebo. Uyazi ukuthi wasuka ekhaya uzala uzofuna umsebenzi. Yebo sisi. Ngabuye ngakugcina ungenayo indawo yokuhlala ngithi. Yebo anginayo namanje. So into esingiphatha kabi ile nto esuyenza lapha endlini nobaba wengane yami. Ini futhi sisi? Efana nani? Lokho kwenzayo dadewethu ukuthi wena usuthatha indoda yami usuyenze yakho. Hayi sisi mina usibara ngimthathanga. Cha sisi wami ngithi uyazi ukuthi ngike ngaphuma lapha ngalishiya kokuqala ngibambe efonini. Yebo sisi. Okwesibili ngazokubamba wena. Yebo. Unomuntu wami empedeni. Uyayikhumbula leyo nto? Yebo sisi. So ikhumbuza uyiphika kanjani because mina ngibamba oqala ngikhuluma efonini. Ngikhuluma naye nibizana ngesithandwa sami baby kanjani. Angithi akubuza futhi wena ngoba wena umuntu onenkani waphika. Angithi Manje sisi ungakwazi ukukhuluma nami sisodwa namakhamera la usungibizela wona. no yazi angikwazi ukukhuluma ngabo ngoba wena umuntu onenkani umuntu onodlame angithi. So angikwazi dasengibachazile nasoqaleni ukuthi sisi wami umuntu onodlame. Understand angikwazi ukuthi ngikhulume nawe sobabili ngoba ngikuthembi kwawena. Umuntu nje onodlame uyabona. So ikho ngicelela abantu abase TV ukuthi bengisize ukuze ngize kuwe ngizokhuluma nawe ukuthi uyenza kanjani lento yokuthi ngikulethe emakhaya lengisuse emakhaya uzofuna umsebenzi. Ngibuye ngikugcine futhi kwami. Ubuye wona ungithathele ubaba wakwami. Angimthathanga sisi usibari wena iqiniso ungalithola uzokwenza njani pho? Hayi into ngiyeza isiqiniseko ukuthi ngikhuluma ukuthi wena umthethe umuntu wami. Ngibambe efonini okokuqala lichata ngaphuma mina ngayizenza ngathi umuntu ongekho. Ngathola lisempedeni lelo babili. Mina ngikholenze ngaba lesiqiniseko sokuthi wena usungithathele. Ngabona ukuthi kungcono usibari engihambi uyojola ngaphandle nenye intombazane esingayazi. Mina nawe ngumuntu akama vele into ayenza usibari mina nami naye siyayenza siyajola sisi wami. Ungithembisa umshado nami njengamanje siya ku-April. Sethembisa umshado mina ngisashadi manje. Yebo sisi nawe futhi uzokushada uthe uyashada isithembu. Yingakho nje ubona isithengela iy'ncathu zokufana neziketi zokufana impahla zokufana. So wona ukwenza njani ukuthi wona ubuye uzocela ukucupha kwami ucela ubuthongo wona ubuso uthatha umuntu wami. Sisi bengihamba mina ngethaveli ngiyophuza utshwala. Mase ngifika lapha ngihamba nomuntu wami ngithi mina ngikwazi ukuthi mina ngilale phansi nomuntu wami nalowo muntu wami akanayo indawo. Ma umuntu wami ukuthi uyakahambi bekufanele ngenze njani ke mina futhi. Usibari wasengitshela wathi hayi sibari mina vele kade ngihlezi ngikufuna. Yila saqhubeka khona sojola nosibari. So manje sesiyathandana futhi ngiyithwele nginje nginesifiso sakhe usibari 3 months pregnant. I understand anginandaba nami nginazo ingane futhi naye. Noma ungayizala le izabe ngiyogcina kodwa nami nginazo ezimbili. So wona wakhethi ukuthi wona ungithathele indoda yami ungitaka mama. Awumthathanga. Siphulele isisu sakhe. Yeah. Awumthathanga Baba liphupha like serious.
iphutha lami Yimo sisi ucela ukubuza mina ubani weza kuwe uSibari wa-approacha wena? uSibari benokuthi nodadewethu bengifika vele ngisihambele etshwaleni ngiyaphuza vele utshwala ngiyaphuza strong. And mase ngiphuzile ngisho ukuthi ngihlala nomuntu eThaveli because usisi yes bebengenza yonke into kodwa uthi lami cosmetic engiyifunayo akuyiyo le abayisebenzisayo. Fine nami ngibe nezami ngiyi-1 fanele lo ngesigcobisane sonke endlini noSibari nosisi nodadewethu. So nami ngiyabe ngizizamela ngiphande ngenye indlela sengibuya naye ngithi hayi nginomuntu wami. uSibari wathi akayithandi lento ukuthi ngibuya nendoda kwakhe. uSibari naye wayekwade mawuza nento wayesenesikhwele. Bengayifuni nje sidala because bekathi ngizobabambisa inkunzi vele ngiyayizwa impilo yegoli kuyabanjwa inkunzi staff because mina manje ngibuye ngoDisemba emakhaya. Kodwa bekhona kodwa kuSibari besekhona nesikhwele akabengafuni ukubona uJola. Abengafuni uSibari. Kika lo mntamala bengayinakile vele betshela ukuthi angithi phela umnikazi womuzi mayibeka lelo gama naye uzolandela lo mthetho oshiwe uSibari. Kodwa kuyimanje akusenguSibari seyindoda yethu. Yima uSibari wakushela noma wenza ngifuna ukwazi lapho ukwenza kanjani kuwe. Wangishela wathi ekhaya wona bavumela ukuthatha isithembu. Ngoba uSibari vele ngumXhosa wathi hayi ekhaya kubo nje isithembu siyathathwa. Ngoba bakho beshadile isithembu. wona wakhetha ukuthi wena uvumela indoda yami ithi yakushada phezulu kokuba usizo kungaka ubuye emakhaya ungenandawo yokuhlala biye ngikusize ngikuthengele yonke into udle ugeze ngikuthengele impahla ngigqokisa impahla zami ube muhle uhambe emathaveni akho mawuqeda lapho ujika uzolala nendoda yami wona ukubona kungcono lokho. Angibona kungcono kodwa sisi kodwa wakubona kungcono wakubona kungcono mhlawumbe singayixazulula kanjani le ndaba because lami ngikwenzile bengayona inhloso wena wakubona kungcono kakhulu wakubona kungcono ukuthi wena uthatha indoda yami so lizophetha ngani lo ukuthi upregnant mina ngendawo indoda ngiyami futhi lo umshado okuthembise wona khohla ntombazana ngeke uzuthole Bona buthi ngeke uzuthole lo mshado ngeke sengithola ukuthi wena nje hamba uyele emathaveni akho wena lapho uphiza khona phelele lapha ethaveni yazini sukusela namhlanje le sukusela namhlanje safuna ukubona ubeka lapha endlini yami hayibo sisi siyangixoxa ngiyaxoxa vele ngcono uhambe ngiyaxoxa kuba angiyasimlinde phela abuye emsebenzini sizomlinda vele and asikho isidingo sokuthi simlinde wena uyaphuma lapha kwami ngiyayizuthi nje indawo ke sisi mawufika manje uzothola impahla zakho ngidlahlela sisi vela ngiyindawo ngiyakutshela ngizokubulala umntana yakho ne ngiyakutshela ngizokubulala wena angeke umntaka mama mine ngizokubulala uyangizuthi nje wena mina sisi mhlazi ngisho uSibari Ngizokubulala. ngiyayiphatha always mhlazi ngiyoswipe isixtake ngizokubulala wena kodwa siphuza utshwala Yangizuthi nje. ukuthi sasiphuza Ngizokubulala, yangizuthi nje. ngizokubulala Ngizokubulala. ngizokubulala sisi wami ayikho into engayenzi Yangizuthi nje. ukudla endlini siyayigross ngizokubulala yonke into sayithenga impahla sigqoka ngokufana ngithi ngizokubulala wena kumanje uzohambe ekhaya ubheke phezulu ngokufana angazi ngithatha njani indoda yami ulale naye ngikugcina endlini yami manje uzothatha indoda yami usatholi lutho nale ngane yakho owami nangu uzothola khohla ufuna ukuqakatheke ngani awusatholi uqakatheke ngani wakho and futhi wena yazini wena Yima ikhadi laSibari lihlala cela ungalihlala phansi ikhadi laSibari lihlala phansi njengoba lingahlali kuwe. khuluma phela nondile ikhadi kaSibari likimi Wena wakwaliphatha ikhadi laSibari. yebo bengiliphatha sonke isikhathi manje likuphi angithi manje sokufika wona noNkroy usuphatha ikhadi lendoda yami Uyazi kodwa akuyini engakuthengisisi so usuthengela mina kwami sinokudla impahla zengane sayithenga usuthengela mina kwami impahla sayigqoka esifanele akazi Wena usuthengela mina kwami. nanka amaphaca awunawo amaphaca usuthengela mina kwami wena hayi beka amabhodwe phansi lahlala phansi. usuthengela mina kwami ukudla Wena relax. yazi ngizokubulala wena Wena sephuthini wena sisi. ngizokubulala yangizuthi nje angeke ngiyendawo Yima sisi cela ubuza sisi. nami nawo uSibari uzoshada hlala laleso sisu akusiye sendoda yami wona uhamba uyondindwa le emathaveni wakho yikho la ubuye khona nesisu Umama uyayazi. yikho ubuye khona nesisu wena Hayi mama wazi uyayazi. uqamba amanga Yima sisi cela uzogcoba ubuza. indoda yami ngento engekho uSibari wakwazama ukuyikhuluma kuyindaba ethe mhlawumbe ukuthi sifuna kanjani. akazange ngitshele mina lokho kathi sisi bawuthule ungangibuzi ngani uzuzobuza amakhamera yonke lento odufane kumele ukuthi ngibuza amakhamera angithi wena uhlanya angithi uhlanya wena angilona uhlanya Angithi uhlanya wena. nje pheka angithi uhlanya wena manje sidlile wena kodwa phuma wathi komngane yakhe uzobuya namakamera angithi wona uhlanya uyahlanya Yini leyo wena ngizela ukuthi wena sisi? uyashaya endodeni yami yazini sesiphumela siyindoda yethu le Okay. Cela uphume kwami. Yayi cela uphume kwami yangizuthi nje Imungali Cela uphume kwami. uzobuya yena ngixoshe Uphume kodwa kwami. angiyindawo mangihamba ngizonibulala nonke nobabili mangihamba nobabili ngizonibulala nonke ngeke uzulungise Vele ingane ungababulala. ungayibuza ukuthi wayihlala Okay. ngiphila futhi akwazi ungibona everyday ngihlezi ngiziphilela nginje sukuzonke ngawo wonke amalanga yangizuthi yikho ngithi ngiyabona lento ngibizela amakhamera gacela wena yayibona Yabona into wazi engibizela ukuthi amakhamera. ngihlale nethezeko Yayibona. uzobeka sakhe Ngizothi. uzosho yena lento Okay, azolusho thula. sifanele siyilandele Nemanje sikhulumeni yabona kahle into engibizela amakhamera
Anamthini yasapha ayimesi. Yayibona into engibizela amakhamera ngizomthini Yabona Okay, sisi wami ne. imaskhume yikho ngathi. phela negunya lokuthatha indoda yami ngoba uyazi ukuthi yena uzongenzani Mina ngiyindawo sisi wami ngihlala la. Chamanini phela bafeni, sanikulwa kangaka. Uzongibizela amakhamera pho. Bese ngakhona ukuyisolve njengomthetho. Wena Sibari wena ngihlola le ring ufake ufake Usibaro ngisho. hayibo Azange ngenze ithi ngepaki. wazoqamba amanga wena wazoqamba erinyana yakho okunuka le uzunayo le wazoqamba amanga Ngingile ngikasari angithengele yona. I-engagement qala engagement ufazi wakhe Ngumfazi ngilobolo wangikhiphela inkomo uyazi kahle ukuthi ngalojola kumanje. Uyase kulobolile phela mina namfana ngiyolotshola ngoba ngithwele sisi. yazini ukuzala uzohamba uzala wena ntombazana uthatha iring uhlobisile kanti cha lutho unamanga nje lo unamanga lo Nginayo nje unamanga nje lo unamanga lo umshado phela Sisi lento unamanga umshado walutho lo unamanga nje lo unamanga manje mina ngiyindawo ke sisi. uzobulala wena ngiyakutshela uzobulala Awusala sonke la endlini uzobulala yazini ne uzobulala awungibuza uSibari wena wakho thi uSibari wakho manje indoda yakho leya uyayithanda ngithi azumisalana nokuyishiya angeke ngize ngishiye phela vele sinabantwana sine connection nayo futhi indoda yakho ino connection nesakho umithisile futhi baze ba proposene futhi okwaziyo ukuthi umithisile nokuthi umproposile ubani ngoba nje le into nje le ungihambisile ku-ankwakhe washo ukuthi uzosishada uphi wakho amaziyo wena ngimazi hayibo uwazi uphi wakho sasemuvakhe linto indoda ishayise siwantu ngibani uzophuma la mina ngizithwele yona bakho abantwana sobatetile alright bazala ubani bolawo bantwana abazala ngicabanga ukuthi ukumitha kuwona ungcono kakhulu uma umithi uthwele president wangazibuza ikhadi awusaliphathi ngani ikhadi angisaphathi ngoba sokukhona phela wona nondinga noproyo ozongithathela indoda yami ngani ukuthi ugcina uphatha amakhadi kuSibari seninika wena angithi phela mina ngumfazi omncane umama umdala kodwa ngithenga zonke into zokufana ayikho into engangiyithenga engayithengiyo kasisi wami angisakhulumi futhi angisaqhubekeli phambili qhubeka nayo indoda yami ne uhlale nayo mina namhlanje ngusisi wakho ne ngiyathatha impahla zami ngiyaphuma ngiyahamba wena saluhle no akumelanga kube khona uphuma ehambayo angizophuma mina ngizophuma esalehleleni indoda yami kangcono ne akahlale kena ufuna uzongisela mina endlini mina ngizophuma siswami yazi mina zakhona kuchayile ngiyakutshela anginandaba ungashaya ngeke akushisele endlini no inkinga ke le wena akunamuntu wasukhetha ukwiza amakhamera yebo anti sikhuluma angithi baba ngangilamulela ngoba wona uhlanje phela uhlanje uphethe nomesi phethe nomesi ngasigwaza phela ngasigwaza nalokho isikhathi lokufika ngiphekile anginandaba nokupheka kwakho uma endodeni yami nawufuna kanti laba kupropose emathaveni awubaboni labo bakufuna emathaveni abasangifuni ngizobuyela labo njani sisilitha lebafunda ekhaya dinga indawo yakho phela uthi bekunikeza imali dinga indawo yakho hana imali rent usisi athathe labo buya nabo emathaveni ethi bemnikeza imali abantu basethaveni bayangena manje mina ngenaphi ke lapho ngenaphi kodwa mina ngingcono ngihlale noSibari ngeke hlala naye siyahlala naye sonke siswami hlala naye mina ngizophuma hawu sisi namhlanje hlala mina ngizophuma no bafethu singaze siluse indoda mntama akuphuma umuntu uyiqalile kodwa uyiqalile ukuthi uvumele uSibari akushange inkawuzo uqalile wena bekumele uSibari mayethi uza kuwe uthando ufudumele uma kandondo angazi uyithatha phela indaba uzoxabana nami ebize namakhamera siyazwana nje seright ngiyamwatshela futhi uSibari mina ngize ngimwatshela ama-BVD usisekhona mina bengiyabe ngithi washing nje kanti uyakubala lokho ngoba insipho yami le yabiwasha ngiyabengawari kodwa nalokho sisi mina ngicabanga ukuthi mhlambe kungcono ukuthi uSibari ajole nami than ejola ngaphandle hayi mawuthi ukubona kanjalo ke ayikulungile mntama ima wesisi uyena indoda yakho umuntu owathanda amantombi esifazane nje cha nje uyaqala neminyaka nje akaze ngenzele inkinga ngaze ngibambele iphutha ngaze ngibambele kodwa nali phutha usibamba khona endlini ke umuntu nje sengimbamba uyelo engithi ngikhuluma naye siswini sisi dade ngithunjani phone yami awuthola usudumbile obethe ubo check ifone yami ba ngeke ngihlale ngayicheck ifone kuma message wami yebo we check phela wayesesola ngisheka ngoba bese ngisola kusola ukuthi sekunento esha amanzi kube sengiqala ukucheck ifone yami hayi kodwa uyitholile into odwa ifone mntama yebo futhi wena uyitholanga ima wena uyithola lutho hayi bo phela sisi uzosupport wena uyisoli ngalutho nje lokuthi ngithathele indoda yami wona uzibona uright nje angimthathanga mina ngiyasho ukuthi siyashare ngiyethu ushiya nobani wena ungafune yakho ngiyayithatha ngasisi kodwa ubona nje ngihambe ekunini ngihamba bengishaya abafana bazi bangikwazi bangibulala emathaveni ngifela indoda egoli kodwa uSibari record hayi cha mthathe afana kithi ngiyabona la wena ngeke usayiyeka le ndoda hayi uyithathe when is I do yamkela or sibiza indoda once or sivashe indoda singayithola sawazi ukuthi nayo sizothola yebo lezayo
ngeke futhi mina ngeke ngize ngisuke sisi wami la kwakho Akunankinga phela buza-ke angithi kwakho wena lapha. Mama uthi uzongcwaba nami uzongcwaba. Akunankinga. Angcono singcwabane. Hayi akunankinga yazi into esengikutshela yona. Wena thatha lo muntu mina nginankinga ngizobona abanye nami phambili. Angithi wena uhlulekile ukubabona. Ngizobona abanye phambili. Asilandeleni indoda ekuqala sikhusizweni ukuthi indoda ena kwenzakalani uqala kanjani plan mina ngilotsholiwe mina ishaya inkomo kithi ziphelele. Yeah indoda yashela ngeplan yayo ukuthi indoda iplan yendoda ithini. Ngilotsholiwe mina sikhisha inkomo zonke. Nami njalo ngilobona nje. Zonke zilotsholiwe. Nasi engagement ring. Ngeke ntombazana ngeke ngize ngishiye umuzi wami ngenxa yakho. Mina ngizahlala emzini wona uhambe emathaveni iyakuyuza nje le ndoda ngoba ikubonta ivele ngoba ulula. Ushilo yena kathongo nje ngithanda lo muntu onawoza gubhe yakho yima wena ngidlala kuphi mina nendoda leyo ngidlala khona balala empedeni wami empedeni wami ngiyaphuma ngithi mina ngiyaphuma ngiyeza isibrosa or ngiyofuna ishebo uyabona mama okay lapha bayazenzela nje empedeni wami owangithola nginawo nginendoda yami kodwa dadewethu ufuna ngenze njani mangibuya namadoda nithi ye ngizangenisela etsotsi wena ungaza namadoda kodwa indoda yami nayikhona endlini uthi le nkulumo yakho awuphinde uza namadoda endlini yami indoda yami nayikhona ku1 room umtshelani lo ngaleyo nto ungeza namadoda indoda yami ikhona ungaza kanjani nawakho amadoda wona wathola ethaveni uze nawo cause imali yangigibeza ngisuka ekhaya e1.5 ngibuya le ekhaya le plant ngagatsha imali kaSibari ngibuye ngomalayithi mina ngangitshethi mhlambe usisi mabe ngikhuza besho ngibuye ngomalayithi yini lokho le ekhaya lesiya khona thina sibuya sibhadala 1500 ekhaya plant so mina ngangitshethi mhlambe udade wethu mangikhuza ethi ngazobuya nabafana abahlukene ikhona indoda so ngase ngithi mhlambe ukuthi la ngizokutshela ukuthi yangihlula yini yami indoda yazo sisi the way usesayithatha ngakho mawuthi wena ungeza nendoda endlini ibe ikhona yami indoda futhi yena wacanga ukuthi wena imply ukuthi nathi nje indoda okay mina into engifuna ukubuza ukuthi bese ngitshela ukuthi yami indoda yangihlula awuzange wangitshela kodwa mntama mina ngayizwa ngendlela okhuluma ngayo cause futhi lesintu siyathi ukuthi uSibari noSibari ungenze ukuthi uSibari angishadeke ashade sobabili sendele so unesibindi lapho lokho ngenze njani sesingenza okay cela buza mina sithi if matho sisakho ungangibizi ngomntama uyangizwa ukuthi ngithina kuzo ungangibizi ngomntama okay ngeke uzongibiza ngomntama wena uzongibiza ngomntama beka amabhodo phansi lesisebenze sinesibindi uyangizwa ukuthi wena ke ne ukanje ke if usisakho wakho azazi wena no mamela sisi anizogwaza phambi kwala camera wakho sikuthe usugwaza mamela if ngibuza nangu if usisi ngiyafanisa yazini if usisi uke wakhuluma nawe ukuthi yazi uSibari ufuna kanje isithembu nani wawuzothini nawuzovuma mayingabe efuna isithembu indoda yami ibona ukuthi kusho yona indoda etshela wena ya mangabe efuna isithembu uzohamba uyofuna ngaphandle hayi ukuthi efuna igazi lami umuntu akamama thande athathe baleni lodwa yebo Manje ethatha ngaphandle hayi uthatha impahla ezifanayo. Cabanga ukuthi bazosithenga. Anginandaba nempahla ezifanayo mina. Anginandaba nempahla ezifanayo. Efanayo nama-wig afanayo ama-frontal afanayo. Anginandaba nama-frontal wakho lawo sisiyangizwa ukuthi style nje izinto zeni mayifana ukuthi anginandaba. Ngoba mina lapha bengithenga ngithi ngiyakusiza ngoba ubuhlupheka. Manje sisa ngisahlupheka senethezekile ke. Nethezeka ke sisa. Uzobona ukuthi kunethezeka kwakho kuzophelela. Nethezeka ke. Asahluphe emzini wakho. Angithi unethezekile, nethezeka ke. Uzugcinela ugcina khona ngiyabonga futhi. Senginethezekile ngizwe asahlupheki. Ngiyabonga. Mina into engicelayo. Mina ngiyabonga yena ukuthi asilindeni yena umnikazi uzobuyela uyala ngesithembu. Uthi yena ngilotsholiwe ke sisi, ngilotsholiwe. Usazongilobola nje inkomo uzophuma futhi. Okay, le ndaba yabonakala wena unankinga nesithembu wena. Anginankinga. Wangena hala kahle ogejini. And then umneni wakhe akana yebo futhi naye ngizange ngasho ukuthi ahambe udadewethu yebo ngilenzile iphutha mina ngizama ngibuya namadoda le travel bethu ungazobuya nendoda kwantintini uSibari wakho uzothini ngase ngithi vele indoda ikhona endlini la ngihlala noSibari nethezeka kathi usisi wami akayithi vuka ukuthi enikwatile kimi kangibonisi mangibhekile sometimes uloku ungahle esinyodla kwamngane nami ngimnaye ngingayinaki lento ngiyathathela phezulu manje uthe phuma ngiyeza amaqanda ekseni unangu uyaphuma uthi hayi ngisawu-check umngane nami bathuka namakhamera akayithi vuka Shuthi wena ungangibulala kahle kahle. Mina vele ngizokubulala. Ngeke nibulalane phela ayivumelekanga leyo nto leyo. Ngedanda onye nozalo alivumelanga lento leyo. So i-decision la izophuma mase khona lo umyeni. Wena usifuna ithemba ufuna ukukhamba wena. Hayi mina ngizohamba indaba ningihambisa indoda nisale nini. Hayi mina ngeke ngisasala la umthakathi nje mayekwazi ukulala nendoda. No phela izinokhuluma phela amaphutha angithi kuthiwa futhi imiqolo nje kuya angisenalo yazi into esengizoyenza bhuti wami mina ngizomshiya nendoda nami futhi ngisasemncane bazongibona abanye phambili. Usumdala nje usamncane unengane ezinto. Yebo ngisasemncane. Ngisho noma ngathi unengane eziyi10 bakuthanda unjani. Unengane eziyi2 uncane kabi lezo.
Sekhunya ngo-5 manje. Vele wawudinga nefonini yami uzohlangana nalokho. Angidingani ngase ngikusolela phela ukuthi wona usuthandana nendoda. Mina sifana mayithenga imkhisa bengimkhisa lokho kwathando into ayithola vele siyenza. Wena ungakhisana le ndoda yami ungaka. Kathi ngingakanani mina? Busho sona uyaqabula kakhulu ukuthi uSibari phekwe inhloso naye. Usibara phela ngusibanga ngangithi nje siyakhisana. Wona usuqhamuka vele wangithingela usisi wangiqhaba ngempama. Wakufaka ngenze njani ke mina sekathi nginodla. Hayi khululeka ke Hayi nalo Sibari naye ugangile manje. Into ngishiya ngayo ne. Wona sala usuyithatha leyo ndoda mina ngizobona iplan. Asenzele uSibari avele uSibari abonakala ukuthi ubani lo Sibari. Wazobe nesurprise ekseni kanje. Siyabonga. Uvele ngikhumbula ibhiya masokunje. Hayi. Siyabonga. Hayi siyabonga. Awuyithi ukuthi sikhona. Okay kodwa ke bafethu ningaxabani manje asilinde noSibari. Ayisolinda yena. Mina kwakho ngixoxe. Angeke. Anginandaba hlala phela. Phela usalalile noSibari usebezwele mina ngitshela ngathi hlala phela nginandaba. Mina ngizange ngixoxe ngithi hlala. So linda yona le ndoda izobuyichuza ke. Ingachuza wena kulungile mina ngizohamba. Angithi ngangulethela lokho ekhaya ukuthi wena ubuzothatha indoda yami mina sengikhathele ngayo. Izobuya nini yona indoda? Ayizobuya. Ngizwe nithi izobuya weekend. Ayizofika ifika ngama weekend. This weekend akabuyi izobuya ngale weekend ezayo. Mesimhlasele ukuthi mina engatshelwa lutho engaze abalekele into zakhe indaba zakhe. Angazi yena phela umfazi wakhe ngose ngamfonela emtshela ngoba yena osetshela yonke into. Ubani ngoba ngathi ngikhuluma ifoni yami ubhizi uyayivula nje ngesandla sakho. Ngoba nguyosetshela yonke into mina ngisetshela lutho. And futhi ngitshintshile ipassword awuna phone yami ozayithini. Anginandaba nefoni akangithi yona usumithi. Ngathi ungafa nayo leyo ngane. Ngathi ungafa nayo. Ngathi ungafa nayo yangizwa ukuthi thini. Ngathi ungafa nayo. Leyo ngane. And futhi uzofana nomntwana. Ngathi ungafa nayo. uSibari Ufe nayo leyo ngane. Usamithi njalo ufe. Awona dadewethu ne ngizocela ukugwaza mina. Angithi yikho lokho kuthembile phela. Hayi ngeke kuyafiwa la kunzima yabo la letha bengisicazulule sisodwa ngeke kumele kubizakala wonke umuntu ebekhona. ebekhona. Wena wonke mntama angihleki ngiyafanisa ngiyalinganisa. Kumele sibize Uzubiza amakhamera uSibari. ukuthi uhlale lamphansi. Ngiyabona ukuthi ijazi ngiyapheka. Awudli. Ngiyayitshela. Uzodlelana uzogcina umbulalela indoda yami. Ngiyayitshela Uzogcina umbulalela indoda yami ngizodla ngithi ngidla ini. Sudli pizza. Ngithi ngizodla ini. Umuntu dadewethu siswami sikhule sonke ekhaya semzini wethu sizobambisana. Angibambisani nawe mina. Wona yafisa ukubambisana naye. Bambisana nawe mina. Saluhleli mina ngizohamba. Saluhleli. Manje ingane zaSibari. Ayingane zami uzohamba nazo. Ngithi ngabantu abethu. Usala noba zalo wakho lozomzala efile mina bami ngihamba naye. Uyaphila emuhle futhi Ngizohamba nabo mina bami. Zalo wakho Phela Sibari ngeke lozomzala. avumba wesithi awisiwena. Wakho uzomzala efile sisi. Mina bami ngihamba nabo bobabili. Wena Uphuma lo nabo. Balotsholiwe le inkomo sikhona ekhaya sigcwele so. Izobulaya sisi. Kahlele. sisi ngizokhahlela. mama asikho isidingo. Mamela lesi mawuhamba phela wena ulotsholiwe lapha. Futhi ngengane zami zilotsholiwe zonke. uSibari mele akhuluma into ecacile mase sikhona la akhuluma eqondile singaze or kanjani sihambe naye semdenini once ayochaza ukwenzakalani. Why enze izinto emakhoneni Uzosala ungishaya ke. engakhulumi Ngizojikijela sis-10. Uzosala ungishaya ke. hayi ngiyafika ngawo la akuyanyiwa ke Uzosala ungishaya ke wena. akekho zuma Angithi vele unesha. Ngize ngibiza amakhamera ngwabizelele. Akubuza nesigora wena. Sosala ngubonisa. Nami ngizosala ngibonisa. yena Ngithi siyaphila mina ngithi sikhuluma kahle nje mina ngithi sesikhulume kahle uthi Sala nayo indoda bhuti wami mina ngiyahamba ngiyathatha into zami ngiyahamba angisakhulumi lutho leyo ndoda ngisayilindi mina ngiyahamba. ngalindi indoda Hayi, ngiyahamba. phela wena Angisalindi umakoti wayo ushaya Angisalindi leyo ndoda mina ngiyahamba. Ngiyahamba. Ngiyele Hayi emuva. phela mawungamlindi wena ngoba enamakhamera nesigora la. Kasale ke. Sala wona emzini wami. Angithi ngawuya ekhaya. Fano yisa. Yebo, sala. Wena ngisazokukhahlela. Akho ngcono senithula hayi angisakhona ukukhuluma. Okay manisala la nizosala nibe kahle until kuze kufike indoda wena awuyindawo mesithola ingcazo le because ningi sikufuna ukwazi endodeni ukuthi amaplan ayathini beplaneni or izimisele ngani nani and futhi why yenze lento eyenzile ingakhulumanga nawe or ingakhulumanga nomndeni wonke. And la bekathi uzomtshela nanga umuntu uyaphapha. Uzomtshela esezewenza before enze bekumele aqale Bekumele eqale ekhuluma. akhulume nomndeni wonke nayo sisebekhona nawe ube khona ukuthi yebo secabanga ukwenza 1 2 3 or ubona ukuthi 1 2 3 hayi ukuthi avele enze nje emakhoneni uma seqhamuka ibhomu manje inkinga lo kodwa maybe uyazi uzoyilungisa kanjani. Hayi ngeke asihlanganeni Saturday okungcono senze izinto ubuya ngama weekend siqede mase kukhona yena babule nabona indaba lahamba kanjani alicazuleka lilungiseka lisolveka kakhulu kuyanyiwa eish
Asane ku-episode elandelayo cela ubusubscribe lapho ubulike ubushare sungablesi comment yakho solange usazobona episode 2 walawo sekhona usibara ukuthi kwenzakalani.